Ubani lo verse 36 la ngomfundi? Awufunda verse 36. Umbhoko. Verse 36 uthi Ngakho lindani ngesikhathi sonke, nikhuleke ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu okuyakwenzeka, nawokuma phambi kweNdodana yomuntu. Verse 35. Verse 35. Ngokuba luyakufika njengogibe Qala phezu verse 34. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindiswa. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila. Lunizume lolu suku ningazelele. Yes, yes. Siyaxwayiswa. UJesu uyasixwayisa. Ifunde kahle ke sisi. Xwayani ukuba inhliziyo yenu, xwayani ukuba inhliziyo zenu zingasindwa ukuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila. Lunizume lolu suku ningazelele. Ngokuba luyakufika njengogibe phezu kwabo bonke abahlezi emhlabeni wonke. Yabona? Niyezwa? Ugibe. Mawucupha igundane. Lithi lisavushisa, lisayivusisi kanti akuboni ukuthi ikhonto ezayo. Vele uqhume unoxhawu. Bam! Igundane lifast kabi kodwa alikwazi ukuba fast ngaphezu kwanoxhawu. Manje kuthiwa usuke phezu komhlaba luzofika kanjani? Abantu basabhizi ukuminza. Ukuminza kusho ukudla too much. Nokudakwa. Ubona amatheveni, amathaveni engaka. UNkulunkulu washo mase uJesu esezobuya abantu bazobe bephuza, bazobe bedla. Yizona iy'tolo ezivalwa late lezo. Hey. Nakubuka kwami. Izitolo ezivalwa late. Uzofika namanje zivalwa ngo-10 ebusuku. Ya, ngezotshwala. Ubona mzala? Zivala late. Uma kulesihlanu nje kuphele nenyanga ziyaduma. Emathaveni ladayisa khona obhiya ziyaduma. Why? Isikhathi sokubuya kweNkosi yethu uJesu sesisondele. Neminako yalokuphila, sho sonke iminako. No, iminako yalokuphila, ukurenta, ukuwasha, ukukhulisa abantwana, uku-ayina, ukuya emsebenzini, ukufunda. Now, lezi zinto zi-necessary for life. Kodwa kuthiwa inhliziyo zenu mazingasindwa yilokho. What does that mean? It means don't allow your heart to be preoccupied by even the necessities of this life, to the point where you forget about the coming of Jesus. Usuku lwenkosi lunizume ningazelele, ngoba manje nifocuse kwiminako yalokhu kuphila okuphelele emangcwabeni. Abanye bakunaka babanjwa iminako yokuphila baze bakhohlwa ukuthi kuyayiwa nasenkonzweni. Letha lokuqala, letha kahle. Angisakhulumi ukufunda iBhayibheli ekhaya. Lilala idust iBhayibheli. Mase kufuneka ehambe kuye esontweni, liyafuna lilahleke lalazi ukuthi bekwephi. Ngilalela nonke. Asho sonke iminako yalokhu kuphila. Yabona? Siyayidinga imali. Kuyafuneka sibahambise abantwana esikoleni. That is good. That is biblical too. Kuthiwa umuntu ongawondli umuzi wakhe mubi kunomhedeni. Lisho njalo iBhayibheli. Yes. Funeka ungakujabulela indoda lokuvuka umfazi ekuseni emsebenzini. Nase ningibuka kabi ke mase. Usale ekhaya ubuka i-TV. Inkosi yodwa leyo asing for trouble. Yeah. You see? Uphambana necebo kuyafika unkosikazi ulala ukhathele kufuneka aphinde apheke futhi aphekele wena. Uzothi uma uthi uyakhuluma ukuthi hey ngimi indoda la. Ndoda yini? Why? Because you shifted kwi-position of being the provider. Futhi uyalingeka umuntu wesifazane uma esekuleso sigaba. Uyalingeka. Uma kwancoma nje, ah, uyazi ayithi ifeksha kwakho. Athi hawu amandla ami ngibona. Awubuzanga. Iyangena nje silingweni. Sokuthi ayisho lokho. Ngoba kudalwe ukuba kuyindoda e-provide. Umama yena asize lapho indoda ihamba khona. Ngiyakuzwa inkosi iziningi. Glory to Jesus. Now read the Bible again. When Jesus is about to come, there will be wars and rumors of war. Kuyoba khona izimpi namahemihemi ezimpi. Oh, yes. Now there are more than 40 wars on earth right now. There are more than 40 wars. Umhlaba uyalwa. Kangangokuba iy'ndaba azikwazi ukuphuma zonke. Kuphela isikhathi iy'ndaba zingakapheli. Ziyakhethwa manje iy'ndaba kufuneka y'thathwe. Ngishilo ngathi ngesikhathi sikaNowa, isikhathi sikaNowa sasimandla kakhulu nge-violence. Uma ufunda kahle ukuthi kwakwenzeka ngesikhathi sikaNowa. Uma uyabheka injani i-violence manje? I-violence is too much. Everywhere. Abantu banamhlanje ba-violent. Noma bedimanda amalungelo abo, bashisa amathayi, benza yonke into, badilize yonke into, bashisa ama-ofisi. Banolaka abantu banamhlanje, bane-violence. Yabo, ngisho ethatha i-cellphone yakho, uthe uthathile i-cellphone yakho, angenelisi ukuyithatha, ngathi akaqhaza ngebamba. Uma kuthi akakudubula funa shaya isidumbu sesibhamu. Umdala uyise, yena ena 18 years, eshaya indoda ena 55. I-violence. Angisakhulumi ke nge-domestic violence. Ngisho nini bane-violence ey'nganeni zenu ey'ngekho. Hayi wena yidla wena. Yikho ingane osuhamba emsebenzini ikhale ibulala. Kanti iyasho ukuthi ngasishaya ngasala ke. Violence is everywhere. Kodwa manje awunakusiza, ayikho into ongayenza nawe. Kufuneka uyosebenza. Yabo? Kodwa manje uyanyanzeleka ukuthi uyishiye nalolu dlame ingane yakho. Ngesikhathi ikhulisa kanje ngodlame, nayo i-develop udlame nayo. Ibe ne-violence against you. I-demand ingaceli, ingasho ukuthi ayi-ask, ithi ayi-demand. Noma uyithengele into uthi uyayijabulisa, uthi mina ngeke ngiyigqoke le nto iyiphosa inkulu. Ngeke ngiyigqoke le nto mina. Unruly, rebellious generation, crooked generation. So you cannot survive without Christ these days. Make it a point ukuthi unendawo yokusithela, unethemba, unento oyiphethe sanje, ngoba le mali cannot make you to survive amadimoni ethu uzogcina. Now, lithi iBhayibheli uma uJesu esezobuya, kuzokwanda izifo ezingalapheki. Pestilences. And lithi iBhayibheli, there will be perplexities. Perplexities, kusho ukuthi problem with no solution. I-society namhlanje inama-problems without solution. Even nale climate change, kuhlangene kwachithwa $500 million or 500 million rand, ngisho njalo, 500 million rand kuzoxoxwa la. Kodwa incane i-solution kuyona. Iningi imali ekhishiwe. Now, kuthiwa ke there will be pestilences, asho so pestilences. Kusho ukuthi i-pestilences izifo ezingalapheki. Izifo ezi-demonic, ezingawuzi umjovo kadokotela, ngoba they are spiritual. I-virus yakhona i-virus yakhona is demonic. Is cunning, is very clever. Iyakwazi ukuyijwayela umjovo ingabe isakuzwa. Ibe immune kulo mjovo. Sekufuneka kufune omunye umjovo ozobulala le virus. Kune-TB kune-TB eyizwa i-treatment ka-6 months, kune-TB engayizwa. uJesu ukhulumile ngalezo zinto ke, wathi ke kusisikhathi la umuntu ezohamba aye esibhedlela abuye enjalo nje. There will be sickness, there will be disease that are incurable. And siyazibona ngamehlo. And kukharangiswa kakhulu i-HIV, kanti zikhona ezinye ezishaya njengayi-HIV, o-sugar diabetes, o-high blood pressure, o-cancer. Nikhona bazalwane? I-stroke. Usho idalwa-ke ushukela, I mean high blood pressure, into enjalo, whatever. You see. Izifo nje ekwazi uba ezinye ziyabalinda nje abantu base beya kwi-old age, ziyabanqanda. Sekuyizokuba yinto evunywayo, kwaba yinoma. Nikhona bazalwane? Yeah. Lithi iBhayibheli abantu bobe bethenga, bethengisa, bakha izindlu. Ukwakha manje fast as never before. Kuyakhiwa as never. The generation iyakha as never before. Ngisho emakhaya uyabona manje izinto zinjani. It's a typical sign of the coming of Jesus. Tshela makhelwane, uyabona yini makhelwane, isikhathi siyaphela. Are you ready for the coming of Jesus? Nkosi. Awudlale lo, are you ready? Khona nokade ngekho abone. Abone behlwithwa abanye, abanye besala phakathi enkonzweni. Umbuzo wami ke engikubuza kuwe wena, kuyiphi group ehambayo besala? Ngiyabizwa? I'm warning you. Maye kulaba abazosala. Ngoba njengoba liduma nje izulu nje, lidumela ukuthi abantu baphephe olakeni lukaNkulunkulu. Funda chapter 26 verse 19. Isaiah 26 verse 19. I'm sorry. Funda lesi. Isaiah 26 verse 19. Kepha abafileyo bakho bayakubuye baphile, izidumbu zabo zivuke. Phaphamani, nijabule nina enihlala othulini, ngokuba amazolo akho angamazolo okukhanya, nomhlaba uyakubakhipha abafileyo. Qhubeka. Wozani bantu bami, ningene emakamelweni enu, nivale nizivalele iminyango, nicashe ngokuphazima kweso kuze kudlule ulaka. Ngokuba bhekani, uJehova Nezwa loo ndaba? Kuthiwa uma abangcwele bebizwa bekhuphuka beye ezulwini, kuthiwa bafike basivalele ezulwini, bahlale khona kuze kudlule ulaka lento emhlabeni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, bonke abantu abasindisiwe abalabelwanga ulaka lukaNkulunkulu oluzokwehla phezu komhlaba. Lize lithi iBhayibheli, masilinde, sikhuleke. Ngikona bazalwane? Ya, ngezikhathi zonke ukuze sibe namandla okuphepha kulokho okuzokwehla phezu komhlaba. Kwafuneka uNowa abe olungile phambi kaNkulunkulu ukuze abe namandla okuphepha olakeni lukazamcolo. Niyangizwa? So and enye into esoyibona ensuku zokugcina, uma uJesu esezobuya, there will be kuzofuka kakhulu inkolo ezithi ma ezinqabela uganana. Niyangizwa? Kuney'nkolo ezithi uma uzoba umfundisi ngcono kangaka. Angeke ngibize ngegama. Ayiyodwa, ziningi. Uma uzoba umpristi waleyo nkolo kufuneka ungakani. Leyo nkolo enjalo isuka eBhabhiloni ngesikhathi sikaNimrod. Yaqala ngesikhathi Nimrod eseshade noma wakhe, ngoba emveni kokushona kababa kaNimrod, umama kaNimrod washada noNimrod. Indodana yakhe, umama kaNimrod washada noNimrod. Bazala uThamuzi. Base beqala inkolo ye-occultism, i-paganism. Inkolo yokukhuluma nabantu abangasekho. Yaqala eBhabhiloni. Inkolo yokuthandaza ngobuhlalo yaqala eBhabhiloni. Inkolo yokuthi abantu bathi yaqala eBhabhiloni about 2000 about 2500 years before Christ. Yes? Amen. Abapristi bale nkolo babethi mabengena ethempelini likaDagoni noma-ke uBhali. UDagoni was the fish god, fish god. Wayewu-fish ngasenhla, wayewumuntu ngasenhla, ebese ufish ngezansi. Niyakwazi lokho? Naqaphela lokho uma nifunda kumalokuzana. e-Babylonian religion, uzobona lokho kuningi. Now, bebethi uma bengena-ke this Dagon wayema kanje akhangeze. You see? Now, babengena befake igqoko ezinomlomo kafishi. Now, ngo-300 AD, i-Christianity yazi-adopta lezo zinto. Hey, Nkosi yami. Hey. Baqala manje abapristi nobishop abakhulu bafake igqoko ezimiswa kumlomo kafishi. Hayi bo. Hayi bo. Ngiyakutshela. Hayi bo. Ngiyakutshela imfihlo. Hey. Hallelujah. Now, kuthiwa ke abantu ensuku zokugcina bohlubuka ekholweni, asho sonke bohlubuka ekholweni. Banamathele ezimfundisweni Ezifundisweni zamadimoni. zamadimoni. Amadimoni azo ensuku zokugcina awashumayeli, ayafundisa. Hey, Nkosi yami. That is why umuntu onenkolo, nikhona bazalwane? Ophansi kwenkolo yemimoya yolahlekiso. Akulula ukumzuza ngoba le nto ifakwe ngemfundiso. Now kuthiwa ke siyobabona ke bantu abantu abanjani. Kuthiwa kuthi uJesu uzathi wayesathi kuzovuka oKristu, kuzovuka abantu bathi nginguKristu. Nikhona bazalwane? Now we've got false Christ even nana. Kunabantu ningibheke emehlweni, kunabantu abathatha indawo kaKristu. Noma kuthandazwa akushiwo ukuthi egameni likaJesu. Kubizwa igama lalowo muntu. Hey, Nkosi yami. Naku uJesu uxwayisile ke wathi uma esezobuya kuzovela abantu abantu bangoKristu badukise inqwaba. Boqaphela bonke labantu abangoKristu abangekho right banabalandeli. Hey, Nkosi yami. Hey. Ayikho into manje enzeka manje ongeke uyithole eBhayibhelini. Nikhona bazalwane? Ingakho ngikhulume nangendaba yama-gays. Yabo? Ukuthi in fact namhlanje ayashada. Kunabefundisi ababashadisa. Angakusuwisha futhi uma uthi akumshadisi ingane. Ungafuna kube nesizathu esizwakalayo ukuthi awumshadisi ingane ngoba ilungelo lakhe lokuthi akucele umshadise. Lalelani ngitshele. Lalelani manje ngitshele enye. Hayibo, lalelani ngifuna ngitshele enye into-ke manje. Sebeyakwazi ukuba ney'ngane manje. Omunye uma ngabe bewosisi bobabili, omunye uzohamba ayothenga imbewu yesilisa, abe pregnant. Once abe a-conceive, bese iyakhishwa loo nto ifakwe esibelethweni somunye. Kusho ukuthi lo yena uzokunikela nge-egg cell eqanda. Lo abesenikela ngesibeletho. Hey, bakithi. So kusho ukuthi ingane ezoqhamuka la izodlula kubantu abathathu. Hey, Nkosi yami. Sezikhona lezo ngane njengoba manje. Ingakho manje ngikhulume ngoba nabantu kuyakhuluma namhlanje. Hey, hayi kuyakhuluma namhlanje. Ingakho ngithe mina sekuney'nhlangano, sekuney'ngane lezi eziphuma ezingabazoyise ey'phuma kuleya mbewu ethengwa lapha. Umama wakhe wahamba wathenga ingane, wabuka indoda enetshebe ukuthi ngiyayithanda le ntshebe. Ngicela ngikudayisele imbewu. Amen. Le ntshebe akayazi, ayibhalwe ukuthi ihlalaphi. Hey, bakithi. Naye engunina wengane akakwazi ayi-trace la ntshebe. Hey, Nkosi yami. So lezo ingane-ke kuthiwa there are more than 30,000 ebezenza umhlangano. Hey. Uthi thina sibazi obaba ukuthi sibazi. Hey, Nkosi yami. Thina siqhamuke embewini ethengwayo. Hey. Nkosi yami. Ngicabanga ukuthi lezi zinto zonke njengoba zenzeka nje azikusondezi ubuya kaJesu, siyakusondeza. Hey. Nkosi yami. Ngabe uyazenzisa nje uma ungaboni ukuthi umhlaba uyaphela. Ngabe uyazenzisa nje. Kodwa unembeza uyakutshela lapha. Ngisho umuntu ongakholwa ukuthi naze lafe elihle lapho. Uyabona. Hey. Nkosi yami. So awukwazi ukuhlala phezu kanjalo unabele ebhotolini. Uyabona? Isikhathi esihle. Yebo? Asisekho nesikhathi sokucasukela umzalwane kuze kuphele isonto. Ngoba ususekhala icilongo, uzosala njengalaba abantu. Hey, Nkosi yami. Mxolele ngisho engaceli noxolo hayi. Ngoba ulungile umzalwane wakho. I'm not not joking. You cannot afford to miss eternal bliss. You cannot afford to miss eternal glory, where there will be no tear, no pain, no sickness, no poverty, nothing, no devil, no gems, no mosquitoes, nothing, no tombs, no hospital, no burglary, nothing, no anxiety. I get this for eternity, nothing that will offend you. You will be joyous. In fact, la uyakhona, you don't have to pray. Into nje ozoyenza wena is to say, "Oh, Baba, ngiyabonga." Ayikho ozoyicela lapha. Amen. Now we cannot afford to miss that. Ngoba la uyakhona kuthiwa ilanga lakhona lishona and ilanga lakhona lishisa, kodwa li-brighter kunelanga lanamhlanje. Lalela, ngesikhathi se-millennium kuthiwa ilanga will be 7 times brighter. Then kuthiwa ke the moon will be as bright as the sun of today's sun. Now the sun will be cool and bright. Kunama-globe lawa nezinhlobo ezintsha zama-globe. Kulama-globe lawa nenhlobo ezintsha zama-globe ezingafani nalama-globe esiwajwayele. Uyabona lawa? Ya, kulama-globe lawa esikhuthazwa ngawo ukuthi siwathenge. Athatha umlilo omncane kodwa akhanya kakhulu. Lizoba njalo ilanga besiyabo. Lizoba bright but very cool. Inyanga yona izokhanya njengelanga lanamhlanje. Ilanga lanamhlanje lizokhanya 7 times kunalokhu elikhanya. And then kuthiwa abantu abazosinda lapho. Ikhona abazona? Because the time will come. Emveni kwibandla selihlwithiwe, angithi kudlula kancane kuma-science. The time will come. Emveni kwanje sekwenzeke kanje. Yabo? Abangcwele bephume emotweni, abanye bephume emangcwabeni, beyohlala bezikhesa emafini. Bazonyuka njenge-magnet. And immediately after that, okuye okuye. Immediately after that, yes, Revelation. Immediately after that, ibandla balihamba la. Ngoba sohamba la, sohamba la, sohamba la. Nali ibandla. Amen? Njengoba ubona le ndlu yesonto nje, imele ibandla likaKristu. Now, the date of from the cross to the rapture, to the coming of Jesus again. The what? Now, immediately ibandla lihlwithwa la, liya ku-judgment seat of Christ, liyongena emshadweni. Kuzoqala something, nje as you can see, la emhlabeni. Kuzoqala lento ekuthiwa ama-seals, kungena kuma-trumpets, kuyongena kuma-vows, kuma-vow, izitsha, noma ke izitsha. Zonke lezi zinto zobe imemezelo ulaka lukaNkulunkulu oluzokwehla phezu komhlaba. Lalela. La from here, ngesikhathi ibandla selihambile, up to there, it's 3.5 years. And then from there, kuze kuzofika la, it's 3.5 years again. Now, the first 3.5 years, kuthiwa i-tribulation period. Tribulation. Uqalisa kwemihelo. The last 3.5 years is called Great Tribulation, as you can see written there. Great Tribulation. Now, lalela ngitshela. La, masamba la. Immediately sihambile la, kuzovela u-Antichrist la. As you can see, a white horse. Bese ubona lapha the red horse. U-red horse usho ukuthi kuzoba khona impi enkulu emhlabeni. And then bese kuba khona u-black horse. U-black horse usho indlala. And then after a black horse kuzoba khona le kuthiwa i-pale horse, isho ke ukufa okuzoba kuningi. And then kuqhubeke ke njalo la kulesikhashana nje kuzofa a quarter of world population, a quarter of them, which is one, ngokwe calculation, 1.5 billion, 1.5, 1,500 million people will die immediately, within 3.5 years. Sihambile, sihambile. Siningi into ezibanjwe ukuthi sikhona. Ngesikhathi yesibili yomhlaba, uHitler kwafa abantu lapho. But there were not more than 60 million abantu abafa ngesikhathi sempi yesibili yomhlaba. Compare lento ezokwenzeka Uma u-Antichrist evela, ngoba this white horse lapha, it is the revelation of Antichrist. Niyangizwa? The revelation of Antichrist immediately after the departure of the church. Ningilalela? Ya, uma ibandla likhuphuka nje, mawufuna incwadi yesibili abaseThesalonika, uzoyibona into engishoyo ukuthi kukhona obambezele u-Antichrist ukuthi angafiki. He's going to be the most terrible man, far more than Hitler. Far more than Hitler. Very far. He is going to be called, about 33 names abizwa ngayo eBhayibhelini u-Antichrist. He is the son of perdition. He is the lawless one. He is the son of Satan. He is Antichrist. Maningi amagama abizwa ngawo. He is coming. He is alive and well right now. But he cannot be revealed in our presence. And we are the last generation, njengoba ningibuka nje, abaningi phakathi kwenu abezosebenza nje umasingcwabisane before the coming of Jesus. Hey, Nkosi yami. Kuba kuthiwa siyasebenza ngabe iClermont yonke la, bazozwa ukuthi kuyiwaphi. Hey, Nkosi yami. Now, just from here, la kwi-sixth seal, there will be martyrs, and the killing izokwenzeka, like the killing of those who will be believing in the Lord Jesus Christ. There will be people who will believe in the Lord Jesus Christ. And then God will release 144,000 evangelists from the house of Israel to preach the gospel globally. Yingakho uJesu ethi ke lapha chapter 24 verse 14, this gospel of the kingdom shall be preached to all nations. Now, what we do thina in our time as the church, we are just beginning what is going to happen more after we have departed. Now, ningilalela? Now, lithi iBhayibheli lapha mawufunda chapter 6 no chapter 7. Now, kuyavela ama-saints. Chapter 6, we see them being persecuted, begilotinwa, besuswa amakhanda ngenxa yegama likaJesu. They will be, all those who refuse to take the mark of the beast will be guillotined, especially all those who make Jesus Christ their king. Abazophenduka ibandla selihambile, u-Antichrist esevelile, bazokwenziwa kanje. Hey, Nkosi yami. Are you listening to me? They will be guillotined. Le nto is like an axe izokwehla phezu kwakho, ikhanda lisale ngala. Hey, Nkosi yami. Can I tell you something? Imachini zokwenza leyo nto sezikhona. Hey. Imachines zokwenza le nto sezifike. Even America, which is known as a Christian country, is starting to have an attitude towards true Christians. South Africa is beginning to have an attitude towards amaKrestu eqiniso. That's why you must make it a point, you must make sure what your hands were doing. Hallelujah. Amen. And then we are Yeah, during the Great Tribulation, many things will happen. Oh, yes. Many, la. There will be earthquakes, la. There will be wars, as Manasa. Part of the sea will turn to blood here. Rivers will turn to blood here. Amen? There will be tsunamis. Kunalento ezokwehla lapha. Ngisibone isithombe sayo. Abuye kule. Nalento elikhulu ezowela olwandle. Yes. Lento okukhulunywa ngayo encwadini yeSambulo. A big stone like the size of a mountain will hit the sea. Now already abakwaNASA laba bahambayo baya enyangeni, yabona, bahlola iy'nkanyezi ngama-telescope, they sebeqalile ukusho ukuthi there's a stone that is coming towards the earth. Uma besimeasure as the earth is spinning and revolving around the sun, bayasibona siza millions of trillions of kilometers siye leli tshe liyeza liyeza liza very fast. Sebeliqalile bona, balifunda iBhayibheli, kodwa sebesho ukuthi there's a big stone that is coming and it will hit the earth. Now If you read the Bible, you'll find that it is written in the Bible. A big stone is coming. And when it hit the earth, muningi umonakalo ozokwenzeka. If when it hit the sea, all the cities that are surrounding the sea, ngoba abaningi abatolika iBhayibheli bathi Mediterranean Sea le ezoshaya kanjalo. Now, cities that are surrounding the Mediterranean Sea will be underwater. Because as it hit like this, then there's going to be waves up to 50 meters high that will roll towards the cities. And then most of the cities will be underwater. There will be earthquakes that will move the mountains from their places. There will be earthquakes that will move the islands. What? Oh, Robben Island will move from, oh, Madagascar will move from their places. It will be so powerful. It will be so terrible. You see, it will move even islands from their places. You cannot afford to be here ngaleso sikhathi. Kuthiwa abantu ngendlela ozobe kubi ngayo bazokufuna ukufa. Abantu bazothi abawela kithi because they cannot stand to see ulaka lukaNkulunkulu lehlela phezu kwabo. Ngiyangizwa? Asibuye. And then towards the end of this great tribulation, the church is here in heaven, as you can see there. Then Christ will come down with the church. And then there will be ziningi into ezokwenzeka uJesu mayebuya. Isikhathi asekho sokusisho leso. Isikhathi sesinje. Kodwa one of the things ezokwenzeka, there will be judgment of nations. Ofunda Matthew 25. Zonke izizwe ebezi against u-Israel, abantu akade be-against u-Israel, they will be penalized. They will be judged. They will be taken to hell, as you can see here. This is the false prophet, this is the dragon, this is the beast. The dragon stands for Satan. The Antichrist, the beast stands for Antichrist. That sheep there stands for false religion. Bonke labantu abaphika insindiso bathi ayikho insindiso. Niyabona lapha noma ngabonakala kahle, niyabona lapho yini le? Niyabona lapha? Amen. Yini le? Bona ngasho. This is the beast. And what is this thing? It's a man. It's a woman seated on the beast. I show some the woman seated on the beast. Now, this woman is a type of the false religion. The beast is a type of Antichrist. Now, what surprises me, e-euro is like this. Oh, ngiyangizwa? Now, i-euro linento etholakala ku-Revelation chapter 17. This is a false religion. This is Antichrist. Now, simanga ukuthi i-euro is taking. In fact, before i-parliament yase-Europe, kune-statue esikhulu somuntu wesifazane ehleli phezu kwesilwane. And this thing is found in the Bible. Why? Why Europe? Because Europe, as it is united, ikhona bazalwane? Njengoba i-Europe ihlangana nje, it's a platform for Antichrist. The United, the Euro, the, the United Europe Parliament, i-seat ka-president uzohlala u-Antichrist kusasa. It is the seat where Antichrist is going to be seated. United Europe is the revived Roman Empire. And then, uma sibona i-United Europe, sibona ke the end to the end of the times of the Gentiles. Eh, Nkosi yami. Niyangizwa nonke? I-Euro nje nje. In fact, igama elithi Europe liphuma egameni lwesifazane owayekhonzwa kudala kuthiwa u-Europa, a goddess. Then after into eyiningi uJesu esebuyela, he will destroy the armies of Antichrist. He will end, uzoqeda imibuso ephikisana noKristu. Then the judgment of nations. Then the new kingdom will start here. The kingdom of 1,000 years will start. There will be peace on earth for 1,000 years. And then after that, there will be last judgment. The year, the judgment, the white throne judgment. Bonke abantu abafe bengenaJesu bavuke emangcwabeni, bavukele ekwahlulelweni. I-judgment yokugcina le. Ngeqile into ukuthi uLucifer makwehla uJesu ebuya ngebandla ezulwini, uLucifer uzoboshwa izandla nonyawo awufakwa kwalasho, as you can see here. And then for 1,000 years. After 1,000 years, u-Antichrist uzokhishwa, as you can see. You see, la before 1,000 years, uSathane ufakwe esihogweni. After 1,000 years, uSathane uyakhishwa esihogweni for the time being, isikhathi esincanyana. And then ebese-ke izizwe ezinye zobe zikhona la, ezinye zokulandela uSathane. Manje anginasikhathi, ngizochaza ukuthi why aphinde akhululwe okwesikhashana. And then bese bakhona i-judgment of nations. Kube khona impi yokugcina yamaGogo. And then uSathane bese efakwa ke in the lake of fire forever. No prophet wamanga, yeah, prophet wamanga uzongena after i-tribulation. Right. Then bese bakhona ke ukwahlulelwa kokugcina, i-judgment. As you can see there, these are the books. Ofunyanwa engabhalwe encwadini yokuphila uyophoswa echibini lomlilo. And then here, when umhlaba la, after that judgment, will be renovated by fire. Asho umhlaba will be renovated by fire. Yeah, umhlaba uzoba engulfed by fire, and that fire will purify the earth. And after that, this earth will be new. Everything will be new. Everything will be glorious. Then there's a city in heaven called Jerusalem. Yes? Called New Jerusalem. City in heaven. Kodwa that city will come down from heaven. Now, yes, towards the new earth and sit at the top of the new earth. And it's going to be a very huge city. If ngisho izolo, if mayingahlala phezu South Africa, ingayimboza yonke South Africa. It's a golden city. It is built by God himself. And then it's going to be the house for the saints, for angels, and God's Trinity. And then the nations of the earth, as well as they call it in this new earth, they will come to Jerusalem to worship God. Ziphethe izipho. This new Jerusalem will be the city not just of the whole earth, but of the whole universe. Even heaven will be governed in that city. And this thina sobe singama-parliamentarians, sobe singe-members, the assembly, so governing body which rules the universe. We shall reign and rule together with Christ forever. Nikhona bazalwane? We shall run the affairs of the universe. Can I tell you something? I want to tell you something now. Engifuna ukuyibambe before we close. Because sobe sesi-glorified, sesifana noKristu 100%. Sesinemizimba efana neyakhe. Sesinenkumbulo efana nekaKristu. Yonke into yethu seyifana noJesu. And then sin will be no more. In fact, ukuhlwithwa kwethu sobe sikhululwa ekulweni nesono nembewu yesono. Amen. There will be no temptation after i-rapture yebandla. Soba nemizimba e-glorified engekho subject to the laws of nature. Noma ungahlala 14 days ungayitholi i-oxygen, ngeke ufe. Ngoba umzimba wakho uzobe ungasadepend kwi-oxygen. Noma ungahlala phansi kwamanzi, ngeke ufe. Ngoba umzimba wakho uza ungasacontrolwa amanzi, uzobe usucontrola amanzi. Hey. Noma ungajima kancane uthi ukuphakama about 3 meters, ume nje kanje, uyokwenza lokho ungabi i-force of gravity ingakudonsi, ngoba uzobe usunomzimba olawula ngama-spiritual laws okhushuliwe wafakwa kwi-dimension. Abanye bathi seventh dimension, abantu abanye bathi i-fourth dimension ngokwe-scientific terms. Umzimba ongasayigibeli imoto uma ufuna ukuya eGoli, ovele uthi uyibona ususegoli. Ukhona umzalwane recently uphume kumakhasethi, umzalwane eyoshumayela e-India ese-America. Wathi uNkulunkulu, "Hamba uye e-airport." Wathi, "Kanjani uNkulunkulu ngenamali?" Wathi, "Lalela mina, hamba uye e-airport." Mayifika e-airport, Wadressa njengabantu bonke eyothenga ithikithi kodwa imali ingekho. Wathi uNkulunkulu esadressile hambe uyongena etoilet nempahla zakho. Wangena etoilet wathi funa ulinde khona uzuzwe ngalo. Emveni kwalokho wathi phuma ke manje etoilet. Mayithi uyaphuma etoilet waphumela kwi-airport yase-India. Yes. Kodwa begcine ese-airport yase-America. Uma nje phuma emnyango wale airport wathi mayethi wahamba e-India. Kwenzeke kanjani? uNkulunkulu bemthestisa ukuthi mayesenomzimba omusha. Space and time will not limit that body. I say space and time will not limit that body. It will live beyond space and time. So uma usuka from one point to another point, akuzumejwa lokho ngesikhathi. Kuzomejwa ngemicabango. Umcabango uyakwazi ukuba seGoli, uyakwazi ukuba seGoli umcabango in a twinkle of an eye. Uzibona ususeGoli ngemicabango. So umzimba ozowuthola manje uzomuva kanjani? Ukusuka la ngiya lapha kulolwa donga. Nibona mzalwane? Nokusuka kwami la ngiye enyangeni will be the same. Hey, Nkosi yami. Umzimba awuzuyazi i-distance iyiphi into ende nemfishane. Hey, Nkosi yami. Isikhathi sokusuka kwami la ngalo mzimba omusha ngiya lapha kulona donga nokusuka kwami ngenyangeni will be the same. Hey, Amen. Ingakho manje kuthiwa lento yokuhlutha kwethu abanye bevuka emangcwabeni sihlangabeza inkosi sihlangane emafini siyohlangabeza inkosi emoyeni siyongena kwelesithathu ezulu. Nibona bazalwane? It will happen in a split of a second. Lithi iBhayibheli uphanye ukuphazima kweso. Now if you uyayimeja loo nto ngokwemishini yanamhlanje ihlo maliphazima lithatha i-fraction of a second. Abanye bathi one half of a second, abanye bathi 1/8 of a second. Uyabona? Yabona? Ise akulona ne-second. I-fraction of a second ukuphazima kweso. Now within a fraction of a second imizimba seyiguquliwe, sesivukile emangcwabeni, sahlangana emafini, sawuhlangabeza inkosi emoyeni, sawungena kwelesithathu izulu, sacrossa i-universe. Sadlula through the stars, sadlula kuma-galaxies within a fraction of a second. Imizimba esoyiqola. Nkosi yami. Imizimba engalambi, imizimba engasazizwa iy'nhlungu. Noma ungafakwa emlilweni, oshedre banikwe i-date, kuthiwa i-testani ukuthi emzimbeni nizoba nayo izoba njani. Izokwazi ukungasha emlilweni ingashi. Hey. Ngoba imizimba izobe ise-operate under the spiritual laws, not natural laws. Ngokwemvelo umzimba womuntu uyasha ngoba ababebaphosa basha ngoba umlilo ukwaswe 7 times more. Wawushisa kakhulu, wawushisa abantu bengaphandle. Kodwa abaphakathi emlilweni babemasha. Why? Because imizimba yabo yafakwa kwi-dimension yokuthi ingarespondi kwi-heat. SMC, le mizimba manje it can fly, but it doesn't have wings. But ngenxa ye-dimension ezobe i-operate kuyo, uma kuthi awuye ezulwini izohamba nje. Ngobana bathi I cannot miss that. Ngobana bathi into zomhlaba ngeke zingibambe, ngikhuthelwe nje. Uma ngesinyawo sithandaza. Glory to Jesus. Yiyo ke lento eyenza ukuthi abazalwane bebandla lokuqala bancame ukunquma amakhanda badliswe nengonyama. Babetshelwa lezi zinto ukuthi uma ufe uKristu ulindwe yini. Bakubona ukufa kuyisango. Azathi uPawulos ukuphila kimi uKristu ukufa kuyinzuzo. Ngoba absent from the body means presence with the Lord. The Lord, the Lord. Kuthiwa ngisho sebelenga uNero ebabophele ezigxotsheni ebashisa umlilo ebathela ngamafutha. Babevele basmile. Why? Bathi abachazayo there's a great possibility ukuthi uJesu Kristu ngesikhathi elenga esiphambanweni wayethatha ney'nhlungu zabantu abazoshushwa ngenxa yakhe. Hey. Nkosi yami. Hallelujah. Emveni komhlaba sewurenovate ngomlilo, then sengichazile ukuthi there will be new earth. Then we'll be entering into eternal kingdom. Asho sonke eternal kingdom. Eternal kingdom. But before singene kwi-eternal kingdom, singena kwi-1000 year kingdom. I-1000 year kingdom is going to be a preparatory kingdom. It's a kingdom that prepares the whole creation for the coming kingdom. Angiphindi. The king, the 1,000 year kingdom where Christ will be on earth with the church. It will be a time of preparation. Hallelujah. For the coming eternal kingdom. Everything must be well prepared, including stones. Ezobe zikhona ngaleso sikhathi uJesu ela emhlabeni. Will be prepared for the coming kingdom. Thina ngaleso sikhathi sobe sesikwi-glory, sesikhazimula, sifana noKristu. Nansi into ebengifuna ukuyisho. uNkulunkulu uzobe sesethembela greater things. One of the things ezobe sethembela sona, he will sit us with Christ on the judgment. Ngibona sihlulele sigwebe ingilosi kanye noKristu. Sibe ngamajaji. Sizothola lo promotion kudlula abantu abanye othola ukuthi wamshumayeza, ngakushumayela uzamlalela. Hey Nkosi yami. Naku umvuzo wakho. Sobe sesineyingqondo, sobe singasekho emseni womuntu olahlekayo. Hey Nkosi yami. And then another thing uMoya athi angitshele wona. In the new heavens and the new earth, uNkulunkulu will trust us ukuthi siyokwenza into ayenze egadini lase-Eden. Hambe uye eplanethi ethile, ngiyalilinganisela njalo. Ufike khona ngoba ngikunika amandla, ufike udale iy'hlahla nemifula. Amen. Uyihlobise, uyihlobise njengomqondo engikunike wona. There will be places, in fact uNkulunkulu uthi we will even teach kuney'ngilosi ezisezulwini njengamanje. There are trillions and trillions of them. And sizonikwa lo honor to teach angels the manifest wisdom of God. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kunezinto uNkulunkulu azivalele kuye angazitsheli iy'ngilosi. Ufuna iy'ngilosi zizitshelwe yithi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kuzoba lula nje mfowethu ukuthi wena uNkulunkulu akunike assignment. Athi nginey'ngilosi zami eziwu-500,000. Sengiziqoqile izilindile. I'm giving you my word. You're going to speak wisdom to them and prepare them for a certain assignment. You will speak wisdom to angels. Zithulisa amaphiko uma sinamaphiko, silalele. Nikhona bazalwane? Indlalifa kanye noKristu ekhuluma naso. Ngoba manje zothi mase sibuka sibone i-image kaKristu. Kuthiwa igama laNkulunkulu njengoba abanye bazobe benegama lika-Antichrist emabunzini, thina sobe sinegama laNkulunkulu emabunzini ethu. Nikhona bazalwane? Amen. And ke kuthiwa kunamatshe amhlophe esowanikwa. Amatshe amhlophe asho afana acishe afana nalento ukufakwa imbali la. Ubona uma ingena e-guest of honor. Yeah. Bengizowachaza futhi, there's a lot ematsheni amhlophe. Kuthiwa la matshe amhlophe azobe ebhala amagama esingazange siwaqanjwe amagama. Yingakho u-Abraham nje igama alithole ekhaya u-Abraham, kodwa uNkulunkulu wamnika elinye igama wathi u-Abraham. uJakobe walithola ekhaya igama, kodwa wanikwa uNkulunkulu igama elithi Israel. Ngiyangizwa. Na kunegama ke lasemzini esishadele kuwo ezulwini esolithola esobizwa ngalo forever. Njengoba uhleli nje kumthabela, unegama lakho nje eli-special ozobizwa ngalo uma ufika lapho. Amen. Ngiyalibona leli lika usinamandla. Yeah, ilungile lapho. Mhlawumbe izophelela encwadini yokuphila. But khona ozobizwa ngalo elizobhalwa etsheni lakhe elimhlophe. Kuthiwa iy'ngilosi, ningilalela, kuthiwa iy'ngilosi uma ufunda incwadi kaPetro, ngithi chapter 3, iy'ngilosi kuthiwa ziyafisa ukuze emhlabeni zizohlushwa njengawe ngenxa kaKristu, ngoba zibona emashalufini imivuzo elinde abahlushwe ngenxa kaKristu. Ziyafisa ukuthi nazo ke zize zizothukwa nje ngenxa kaJesu. Ngoba nje sibona ukuthi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuphetheni. Usukhala ke mawuthuka. Ngoba ngesikhathi bekuthuka ba-add ama-rubies, ba-add ama-diamonds on your crown. Yingakho uJesu ethi nibusisiwe xa benithuka, benizingela. Kusho ngesikhathi benithuka nina nithola izibusiso. Yingakho lithi ke jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mkhulu. Understandani ukuthi njengoba benithuka nje, but kunezinto, kunomqhele, Uzothi why me Lord? Umqhele omhle kangaka. Uthi hayi yonke la matshe afakwe lapha ney'thuko ney'nhlebo nokuhlukunyezwa kwakho ekhaya kini bekuhlukumezela uJesu wangena. And you stood wema walimela igama lami. Now here you go, here you are. And isonikwa nama-positions awezofana ama-position ethu. Njengoba ukhona nje utetema la endleleni uzothola iposition ephansi uma ufika ezulwini. Mhlawumbe uzoba umashanela nje. Hey Nkosi yami. Hey manje ezinathi nje sishumayela ijule kangaka nje. Asishumayeleni kuyongena izulu. UJesu wafa ukuze singene ezulwini. Hey Nkosi yami. Thina sijulukela imqhele. Uthi uPawulos ngikulwile kulokuhle qedela. Hey Nkosi yami. Ngigcinile ukholo. Fezile. Yes, yes. Sengilinde umqhele. Akasho ukuthi sengilinde izulu. Hey Nkosi yami. Izulu lajulukela uJesu. Thina sijulukela umqhele. Nkosi yami. Hey Jesus. Ake siqimbe amahlaba akeze phambili. Ke sizobuka nesapha le buffet yasezulwini esiyithola uzuzibuza ukuthi why thina? Hey, why me Lord? Hey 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 hey. Indawo enkulu kobani ko-Port Elizabeth ko-Cape Town basifuna high and low kodwa uMongcwele uthe yizani la. Hey Nkosi yami. Mamahlaba uzophambili. Hey Nkosi yami. Thank you Jesus. Hallelujah. Ake sivala amehlo ethu. Thank you Jesus. Sizobonga uNkulunkulu ukuthandaza enhlizweni yakho. Uthi Nkosi yami ngenze ngithembeke kuze kube secini.